Into kuphela nje sifuna ukuyazi ukuthi yini inkinga ngalomntwana. Hayi udokotela athi hayi mangabe ngezwa pain engezwa buhlungu ayikho ke nami into engingayenza ake mthatheni ke nambe naye babuyele naye ekhaya. Mtshele ukuthi hayi ngizolanda udokotela ke noma ngilanda inyanga izomlaphela la ekhaya. Yabona? Hayi nangempela ilandwe inyanga nezinyanga nazo aziboni lutho. Yabona? Kanti lo usethwele ngengane yakhe. Ubuhlungu bokuthwala ungazi. Yiyo-ke into ke lema Afrika ebengifuna ukunixwayisa ngayo ukuthi kubuhlungu ukuthwala ungazi. Khona manje uthwele ngomntana wakhe wafaka umkhulu engazi ngenxa yokuba desperate, ngenxa yokudinga imali. Akusekho ke manje ukubuyela emuva. Kodwa manje naye lento yamhlupha ngoba naye ingane manje isiyini ingane isiyikripule. Yabona? Gogekile manje ingane. So ma-Afrika mahle ngiyacela noma ungahlupheka kangakanani yazi ukuthi umdali uyakuthesta, yazi ukuthi umdali uyakuvivinya. Usile umdali wathi wala nabulu wanakum bishay, ngizokuthesta ngayo yonke into. Mina al-khawf ngizokuthesta ngokwesaba, wal-ju' ngizokuthesta ngendlala. Wanaqsim min al-amwali kuzophela imali, uzolahlekelwa imali, uzophelelwa imali.